Nje kuyinto la ngizothi awungasakhona ukuphila ngaphandle kwayo sekuthi mawungayitholanga mhlawumbe awuzizwa kahle or khona la ubona ngathi khona la kushoda khona, so that's why ngiyibiza ngithi sex addiction yami. Sanamukela abakubukela emakhaya, siyanibingelela kuNethezeka TV. Uhlelo lethu silithanda kakhulu oluyintandokazi lapho sifunda khona, siqwashiseka khona ngezimo esihlangabezana nazo esiphila nazo emphakathini yethu nasemakhaya. Ngiyanibingelela nguthandi T, intokazi yakazindela. Sinithulela lolu hlelo sike Johannesburg kwaNdonga ziyaduma kwanyama kayipheli kuphela amazinga endoda. Ithi so brothers, vuka Sothobala. Ohlelweni sinodadewethu ozosisherela istory sakhe. Sawubona dadewethu. Ngiyabona njani sisi? Siyaphila. Usibhalele ohlelweni wathi ufuna ukushare istory sakho futhi udinga usizo ngokuthi ulekeleleke odabeni obhekene nalo. So sizocela ukuthi uzazise kubabukeli emakhaya ukuthi usisi ubani, owakabani, kungani usibhalele namhlanje. Igama nguZiyanda Gumede, ngiphuma eDurban. Namhlanje ngabhalela le show ngoba ngidinga usizo about ngizothi addiction yami phecelezi ucansi. Ngizocela nje usizo kubabukeli nakule show. Yo, siyakuzwa Ziyanda. Usibhalela ohlelweni ne-addiction yocansi. So i-addiction yocansi awusichazeli ukuthi kuyini lokhu, kwenzakalani, kwenzekala kanjani ukuthi umuntu azithole sene-addiction yocansi. Ngingathi nje kuyinto la ngizothi awungasakhona ukuphila ngaphandle kwayo sekuthi mawungayitholanga mhlawumbe awuzizwa kahle or khona la ubona ngathi khona la kushoda khona, so that's why ngiyibiza ngithi sex addiction yami. Okay, siyakuzwa Ziyanda. So iqale kanjani this addiction? Kuqale kuphi? Yini eyenza ukuthi igcine isi-addiction kuwena, ucansi sesu addicted kulona, kwenzakaleni? Kwaqala kuphi? Kuyinto nje eyaqala kancane ngisafunda emabangeni aphansi e-primary nobhuti wami. Ngasho njalo nje yena wa-introduce kimi as umdlalo owethu sobabili. So ngasho njalo nje ukuthi uyacala nje sakudlala kwagcina kusekuyinto nje igazi selijwayela nomzimba. Yaqala ngobhuti wakho nidlalisana kanjani? Nidlalisana kanjani nobhuti wakho? Ngingathi ubhuti wami lo mdlalo wa-introduce njengento athi sizodlalisana ngokuthi bamba amabele no private part wami, and lapho uthi akameli ngazise abazali or umndeni because iphakathi kwami naye. Okay. Ngesikhathi ubhuti wakho nidlalisana wawungakanani, naningakanani ngeminyaka? Mhlambe ubhuti wakho ekushiya ngeminyaka emingaki noma wena nanishiyana kanjani? Naningakanani ngokweminyaka? Cha, ubhuti wami shana ngo-5 years because iyaqala ngisayenza ugrade 6, yena mhlambe bekayenza ugrade 11. Ngasho njalo so uyabona ukuthi nabe sehlakaniphile kunami. Yeah, ngiyabona ukuthi waseyikhulile, shuthi yena wase-understanda ngcono lento ayenzayo. Kunjalo. Okay. Kusho ukuthi ngesikhathi ekwenza lokhu wawuzizwa kanjani wena, since wena ngicabanga ukuthi lento yayintsha kuwena, into ongayijwayele ongayazi, mayenza lento wena wawuzizwa kanjani? Cha, siswama ngifuna ucamba mama, cha bengikhala nje insuku zonke, ngikhala nje mase kayicala lento yakhe, ngazi ukuthi maye mangibuya esikolweni ke hayi sesizongikhalela nangubhuti wami sekazi sidlala umdlalo ophakathi kwami naye, and lapha angikhona ukutshela angikhona ukutshela umuntu because uthe phela umdlalo wethu and engisongela kunjalo. Ngisathi ngizobuza ukuthi ngesikhathi kwenzeka yonke lento abazali bakuphi? Kungani ungabatshela abazali? Mhlawumbe ubhuti wakho ekuthreatenisha, ekuthusela ukuthi
ungabatsheli babe kuphi abantu abadala babe kuphi ama guardians bapha abantu abanibhekile bapha abantu abadala ngesikhathi yonke lento leyenzeka. Cha yena ngasho ukuthi ama-steps wakhe ebewa-calculator cause abewenza njalo if abazali abekho ekhaya cause asikho baningi ekhaya. Bekuwuye nje omdala bese kuba yimi, abazali bebasebenza isikhathini esiningi ngasho njalo. So if bangekho angithi bona bathitshela ukuthi usele nami, so uzonakekela mina. So wabona ukuthi yena hayi ithuba nalilihle uzolisebenzisa. So abazali abazi even namhlanje ukuthi bekwenzeka into enje lapha ekhaya. Okay, uthi ke kwaba yi-addiction. So bese kuyi-addiction kanjani? Bosowuhlezi umfuna njalo ubhuti wakho noma kuze mhlambe kwakhula kwadlulela nakwabanye abantu kwenzakala kanjani njengamanje uphila impiloni njengamanje? Ngoba addiction because umzimba wami usujwayele ukuthi mina nobhuti wami siyalalana every day. So ngiyakhula ke sengiyahlakanipha nami sengiyabona ukuthi okay sekumele ngijole. Mangijola ngibona ukuthi ipartner eyi1 cha ayingenelisi. Ngi-add ama partner abe u2 abe u3 nyana sisami so indaba ibe njalo ke. The more ngi-add ama partner the more mina ke iba exciting lento yami. Ngibona ngathi ke igazi lami lishesha kakhulu mama ningi lama partner. Mhlambe nje ngosuku bengiheva nabafana ababili. Abafana ababili ngosuku. Injalo. Bengiheva nje nabafana ababili because oyi1 abengenelisi cha siswami bengamuzwa nhlobo. Fila ngathi nje okay mangiphuma kulo ngaphinde ngiye nakuloya bese ngikhani ke. Okay, yini edala ukuthi umfana oyedwa ungamuzwa? Mhlambe indlela mhlambe ubhuti wakhe akujwayeza ngayo noma indlela wena ofuna ngayo noma kwakwenzakalani why ungamuzwa umfana oyedwa kuze kumele ukuthi iba nomunye. Ngeke ngithi into mhlambe ngifuna ngayo cause mina ngiyafuna ukustopa futhi usizo ngiyalicela. So ngizothi the way ubhuti wami mhlambe angijwayeze ngakhona ukuthi kumele kube kanje. So umzimba wagcina usujwayele ukuthi wena ucansi lakho kumele lube rough or ube njani like nje kube naloko kuhlukumezeka kuncane. So ngicabanga ukuthi kwaba yi-anger ukuthi hayi ukuzeke ngiduduzeke ithi ngeke ngihave usex oluningi. So ubhuti wakho ukujwayeze ucansi olurafu. Lento le yakhula kuwena ngalendlela ukuthi waze wazitshela emqondweni ukuthi ucansi kumele lube ngalendlela. Ngasho njalo sisi wami ukuthi nje ngizothi wangi-introduce kulo cansi lolu nje oluhlukumezayo uyabo. So ngibona ngathi hayi upartner oyedwa hayi cha akangifikisi la ngifuna khona. So ngcono ngi-add number uze nganeliseke mina. Okay, kube nini ke la o realize khona ukuthi no usizo ngiyalidinga. Lempilo engiphilayo akuyona impilo ejwayelekile, akuyona impilo ekufanele ngiyiphile njengomuntu wesifazane. Ukuthole nini lokho esigabeni sakho sempilo? Ukuthole nini ukuthi no usizo ngiyadinga ayijwayelekile le ndlela le engiphila ngayo? Ngizothi after mhlambe mangiqeda umatric wami sengihlala phansi ngizibheka ukuthi impilo engifuna ukuyiphila impilo yami yonke yindle cause ngifisile nami uqala umndeni ngibe nomuntu engambiza ubaba wasekhaya siphilisane cause ngale ndlela okwenzeka ngayo ngiyabona ukuthi hayi ngekulunge kumele ngithole usizo khona nami ngizo create i-environment safe for mina nabantwana bami. Njengamanje unayo umuntu ozwana naye noma uba mhlambe ba more than 2 noma unomuntu oyedwa ozwana naye manje? Ukhona le ngizwana naye engizothi umaqondane kodwa besaphinda benalisekela lakhe. Okay, lo umaqondana ukhona omunye umuntu omsizayo? Kunjalo sisi wami. Ay babukeli siyalizwa udaba. Hayi lubucayi babukeli. Kodwa siunethezeka TV sizimisela ukuthi uthola usizo. Ayikho into edlula
abantu njengoba siphila emhlabeni. Ngiyacabanga ukuthi khona indlela ongagcina uthola ngalo usizo nendlela esizokwazi ukuthi sikutholele noma abantu abazokwazi ukuthi bakhulume nawe nabantu abazokwazi ukuthi bakusize bakulekelele nabantu ke aba-professional abayifundele ukuthi izimo ezikanje kubhekwana kanjani nazo. Babukeli sizwile idaba likasisi ngempela ziningi izimo esibhekana nazo emakhaya. Siyabonga ukuthi khona izinhlelo ezinjenganalezi istory sam ezikwazi ukuthi zisivumele ukuthi zisinikeze ama-platform la sikwazi khona ukuthi sikhulume ngey'nkinga esibhekana nazo, zisilalele siphinde sithole nosizo. This is your girl Thandi T. Please follow us on Nethezeka TV. Please subscribe on YouTube. Please follow us on TikTok, on Instagram, on Facebook. It's Nethezeka TV. This is your lady Thandi T. Intombi yakaChazi uZindela uBombo uMavusi uNceba kakhulu.